Siphinde sibingelele futhi nonke bazalwane babukeli balalele emakhaya kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyajabula kwintokozo, siyambonga uNkulunkulu ukuba nani nangalesi sikhathi. Siyabonga kakhulu, sizwile bazalwane kuma-comment ukuthi uNkulunkulu uyanilekelela, uyanisiza kakhulu. Siyambonga uJesu wethu, siyabona ukuthi lezi insuku uNkulunkulu uyambula ngokujulile. Ukuthi simqonde ngendlela ethe ukuba ukujulajula. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Baba uSibiya lo nginomzalwane ke ngihamba naye, uzozisho uzobingelela zisho igama lakhe ukuthi ubani nesibongo egameni likaJesu. Then ke bese sho ukuthi usengani simnikeze ithuba ukuze mhlawumbe ividiyo ingabindi kakhulu. Amen. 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 Ngiyabonga kakhulu ithuba awusinikele lona baba. Ongaphambi kwenu bazalwane, umama Mncane usindisiwe, ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane, namhlanje sizobheka ukuthi umoya ongcwele usifundisane namhlanje. Afisa ukuthi sikwazi. Amen. Siyabonga kakhulu mama Mncane, egameni likaJesu. Mhlambe ke angazi mabezodinga enombolweni yakho. Sisakhumbula ukuthi thini. Amen. Inamba yami ithi 063 29 77 77 013. 013. Amen. Mrs. Thandeka Mncwane egameni likaJesu. Amen. Okay, sicela ukunikeza ithuba ke ma. Sizoxoxa nje makukhona ukuvuka umbuzo ngizokuphazamisa usaqhubeka. Sicela ukuthi uNkulunkulu ubeke nenhliziyo yakhe egameni likaJesu. Bazalwane, singakhohlwa uNkulunkulu uyalungisa nje manje ulungisa ibandla, liyahlanjululwa, liyangcweliswa. Kunezinto uNkulunkulu afisa ukuthi siziqonde ngokuphelele nangokujulileyo egameni likaJesu. Sicela ukunikeza mama Mncwane. Amen. Haleluya bazalwane. Ngicela nje ukuthi siqale ngombuzo bazalwane ozobe sitholakala khona impendulo eziningi. Amen. Umbuzo bazalwane oqala nje sotholayo othi kungani kwabaseRoma 3 verse 10 sithola umbhalo othi akakho olungile. Amen. Alright. Impendulo bazalwane siyaphinda siyayithola kwabaseRoma 3:19 ephenduleka kanje: yingoba siyazi ukuthi lokhu okushoyo umthetho ukhuluma kubo abasemthethweni ukuze yonke imilomo ivinjwe, izwe lonke libe necala kuNkulunkulu. Okay. Amen. Leyo ncazelo ichaza ukuthi akwenzeki umuntu alungisiswe ngomthetho. Okay. Bese amen. Omunye uzozibuza ukuthi kanti umuntu ulungisiswa ngani? Impendulo siyaphinda sayithola kwabaseRoma 3:28 othi ngakho-ke sithi umuntu ulungisiswa ngokukholwa ngaphandle kwemisebenzi yomthetho. Alright. Amen. Siyabonga bazalwane ukuthi izwi laNkulunkulu linazo zonke impendulo. Uma siqhubeka sithi isizathu sokuthi uJesu Kristu awugcwalise umthetho aqede awubhale futhi. Omunye umuntu uzozibuza vele ukuthi kwenziswa yini ukuthi wathi sewugcwalisile umthetho aqede futhi kuba khona ayibhalayo. Impendulo bazalwane ithi uyabathanda futhi akabalahlile nabakholelwa emthethweni. Okay. Ufuna babone ubunzima bokugcina umthetho baze bafune yena yedwa uJesu Kristu oyigcwalisile umthetho. Okay. Amen. Ngizobeka umfanekiso ke bazalwane ukuze nongazwanga kahle bese uyasizakala. Amen. Amen. Usaqhubeka nje mama Mncwane. Ngendlela engilalele ngayo umzalwane into ayiphethe izokwambula umusa kaNkulunkulu. Izokwambula injula yevangeli likaKristu Jesu. Inevangeli indaba ezinhle, indaba ezimnandi. Ukuthi ke sekuhluleke konke kodwa uNkulunkulu khona sibekele khona okusenza ukuthi simukeleke kuye, silungisiswe. Amen. Silaleleni ke nje bazalwane egameni likaJesu. Amen. Amen. Haleluya bazalwane. Umfanekiso engiwubhalile la uthi question paper. I-question paper iphepha lemibuzo bazalwane enemibuzo okunzima ukuyiphendula. Kodwa kuvele kufike uthisha ohlakaniphile waleso sifundo agcwalise zonke impendulo. Aqede athi mabathathe amaphepha abo abafundi bese bezilungiselela ukuya egunjini elilandelayo ngoba sebephasile.
Okay, mashishi mamncane. Amen, amen, amen. Lento ikhulumayo ifana nokuthi, alright, Amen, umsebenzi wenziwe uJesu empilweni yethu amen, ufanisa nokuthi amen, nansi i-question paper, uthisha ohlakaniphile avele awagcwalisa ama-question paper onke ama-answers are-correct, amen, 100% yes, pass. amen, Then bese ethi bafundi, thathani nina okwenu kuphela, thathani ini, umuntu nomuntu athathe i-question paper egcwalisiwe yes, esi-rightish, dlulela eklasini elilandelayo, amen, esigabeni esilandelayo. amen, Lento kaJesu Kristu ayenze empilweni zethu ifaniswa nalokho. Funa samsane kahle ke mama. amen. Alright. Mayiqhubeka ithi, phakathi kwabafundi kukhona nabangalwamukeli usizo lukwathisha. Amen. Amen. Ngesizathu sokuthi uyabathanda nabo futhi uyathanda bafinyelele egunjini elilandelayo. Okay, amen. Esilandelayo uyathanda bafinyelele esigabeni esilandelayo. Okay. Wabahlelela elinye iphepha lemibuzo enzima. Okay. Neyizoba sathi le ndaba imnandi kanjani. Uthi awusekho phendulo nozoyifaka, uthisha ohlakaniphile usevele wakugcwalisela ini iphepha uansarisha onke ama-questions. Okwakho askisi usuphasile wena uqedile. Okwakho nje ukuthatha lento. Amen. Uye kweklasini elandelayo usuyaqualify. Amen. But noma kunjalo ke umusa lo. Amen. But noma kunjalo uthisha esebenzele lokho kwenzakalani kwabanye abafundi? Abayifuni lonto. Amen. Alright, njengoba bengayifuni nje. But akafuni futhi lo thisha ukubalahla naye abashinje kanjalo. Amen. Uzame indlela manje ukuthi enze njani? Nabo laba ufuna ukuba accommodator. Ufuna ukubasiza nabagcine besizakele. Usecabanga indlela manje. Amen. Lento lena ekhulunywa ngala khulunywa ngoJesu Kristu ngomsebenzi awenzile kubantu ebasindisa ukuthi umusa wakho usebenza kanjani. Siyakuzwa mamncane eqhubeka. Mayiqhubeka ithi wayiqinisa. Le question paper siyayiqinisa ke manje imibuzo ukuze lizobahlula ukuliphendula. Bese bekhumbula iphepha elinemibuzo nezimpendulo. Bese bebuyela kuye uthisha njengomuntu okunguyena yedwa ongabasiza ekutheni bafinyelele esigabeni esilandelayo. Okay. Ngenxa ukuthi balinqabile lokuqala eseliphenduliwe. Then usebenzele lesibili ke manje. But lesibili ama-questions akhona asenzima kakhulu, aselikhuni kakhulu. Bazothi manje wa-check about hey there's no way ukuthi singakwazi ukuphasa kuleli phepha. But kufuneke babuyele emuva back ukuthi ke bayothi hey thisha beluyingcono lelokuqala futhi lona beseliphenduliwe. Angathi singabuyela khona. Imizamo le inkosi uJesu eyenzayo ukuhlenga abantu. Okay. Hallelujah. Masiphinda sihlaziya abazalwane. I-question paper ichaza ukuthi imithetho kaMose. Uthisha ohlakaniphileyo uJesu Kristu. Okay. Amen. Alright, qhubeka. Izimpendulo wafela izono zethu uNkulunkulu wasemvusa. Amen. Okay. Abafundi abantu ukuthatha amaphepha ukukholwa ngumsebenzi opheleleyo wenziwa inkosi yethu uJesu Kristu. Ukuthatha amaphepha asegcwalisiwe ama-answers sethiwa nadlulela eklasini eliphambili. Kumele lokhu ukukholwa inkosi uJesu. Vele nje ukholwa uJesu umamukela abe inkosi nomsindisi wempilo yakho, then wena usuyongena ekuphileni ophakade usungwasezulwini wena. Simple as that. Okay. Mayiqhubeka ukulungela ukuya egunjini elilandelayo. Ukulindela ukubuya kukaJesu ozobuya masinyane ukuzolanda ibandla lakhe. Yeah. Ukuphasa, ukusindiswa nokulunga. Okay. Abangalwamukeli usizo abasabambe umthetho kaMose. Okay. Amen. Ababamba umthetho kaMose kuphela kanjalo nalabo futhi ke ababamba umthetho wabantu ezweni. Abangafuni usizo oseliphelile, umsebenzi osuphelile osuqediwe owenziwe nje uKristu Jesu. Jesu usekhokhile, ukhokhela icala, ukhokhele yonke into. Okwethu nje ukukholwa inkosi uJesu simamukele. Abafuni abantu ukusindiswa, abafuni ukumukela uJesu abe inkosi. Abawufuni umsebenzi done deal, umsebenzi already usuwenziwe abawufuni. Okay, use design olunye uhlelo ke manje uJesu
ukuthi nabo basizakale bangasali ngaphandle. Okay. Imibuzo enzima kakhulu imithetho eyabekwa uJesu njengalona othi ngokuthukuthelela umfowenu usubulele. Yini-ke bazalwane engayifundela nalona? Kanti umthetho kaMose uthini wona? Othi ungabulali. Yabona kwakungcono lapho uba ushuthi kwakubiza ukuthi uJesu ngoba ususu wakhipha isidumbu angithi. Umthetho kaMose lo. But uJesu usethini? Mawumthukuthelele nje usufana nomuntu onjani usubulele. Usunecala lani lokwahlulela nokulahla esokweni. Uyabona ukuthi usunjani manje ngapha usiqinile. Wawungcono kaMoses. Manje uJesu mayese uphelelisile usugcwele usunjani usulukhuni kakhulu. So indaba isikhomba ukuthi manje kusho ukuthi ngamdinga lo Jesu manje. Osevele waqeda umsebenzi wonke waphelelisa yonke into wagcwalisa umthetho sengidinga yena mina kuphela nje. Hallelujah. Okay, qhubeka mama. Ngizoyivala ngamazwi athi ezulwini angeke sangena ngomthetho kodwa ngoJesu oyindlela neqiniso nokuphila. Ngaphandle kwakhe singeke simbone ubaba. Ukungena kwethu ezulwini ukuthi sikhole uJesu simamukela abe inkosi. Umthetho wonke usegcwalisile sekuphelile konke sekufezeke konke. Okwethu nje ukulalela uJesu ukuthi uthini senze lokho akushilo. Siyabonga kakhulu ma. Egameni lika Jesu balaleli siyabonga kakhulu. Siyakholwa ukuthi uNkulunkulu khona umuntu azomsiza. Uma ngabe ulalela into izinikeza isikhathi sokuthi uyilalele uphinde futhi uyilalele amavesi akhothiwe lana uwavule ucela umoya ongcwele kwambulele uthandaze egameni lika Jesu. Inhloso bazalwane uNkulunkulu uqedile ngokunikela ngenkosi uJesu ibe umhlatshelo. uJesu wavuma ukuthi kunikelwe ngaye wavudela ukuphila kwakhe. Umsebenzi uJesu usawuqeda ukuthi asifele esiphambanweni. uNkulunkulu wamvusa kubafileyo. Okwethu nje ukumukela lo Jesu uthatha nje impela le question paper esigcwalisiwe yathikwa kwathiwa correct 100% then sikwazi ukuyongena eklasini elilandelayo. Hallelujah. Sikwazi ukulungela ukubuya kaJesu sikwazi ukungena ekhaya ezulwini. Kungena ngoJesu kuphela not ukugcina ini umthetho. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah bazalwane. Sesiphinda futhi siya kokunye umoya ongcwele asifundisa kona futhi bazalwane. Okokuqala nje uthi uJesu Kristu ungukuphelela kukaNkulunkulu nomuntu. Jesu Kristu nje ungukuphelela kwaNkulunkulu nomuntu. Esinye isigaba leso manje. Hallelujah. uJesu Kristu ungukuphelela kabani kukaNkulunkulu kanye nomuntu. Awuthi uyinaba kanjani emasizwe kahle? Okay. Kanjani? Okay. Awusichaze nje leso sihloko njena andoba sihambe nawe. uJesu Kristu ungukuphelela kaNkulunkulu futhi ungukuphelela komuntu. Qondela khoma. Hallelujah. Nje uzozuyithola isihloko leso mangiqhubeka uzothola impendulo. Okay, mase ngicela sivule uGenesis 2:7 ukuze sothola lokho futhi umoya ongcwele ambulayo. Genesis 2:7 uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Umuntu waba kanjalo umphefumulo ophilayo. Amen. Okay. Lana sithola ukuthi umuntu unguNkulunkulu futhi umuntu ungumphefumulo ophilayo. Umuntu unguNkulunkulu futhi umuntu ungumphefumulo ophilayo. Uyithatha Cela uphinde ulifunde leli verse ukuze uzoyithola. Genesis chapter 2:7. Yes. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi. Yes. Right, waphefumulela emakhaleni akhe umuntu umoya wani wokuphila. Umuntu waba kanjalo umphefumulo ophilayo. Impendulo sesitholile. Umuntu waba ngumphefumulo ophilayo. Hallelujah. Kusho ukuthi uNkulunkulu lo kusho ukuthi uNkulunkulu uyifake kubani? Yena uyifake kumuntu. Uyifake kumuntu. Yes. Umuntu waphila. Yes. Kodwa uphila manje usewubani? Umphefumulo ophilayo. Usewumphefumulo ophilayo. Awuthathe kubani? uNkulunkulu. Umphefumulo ophilayo uyinto eyodwa noNkulunkulu. Yes. Kusho ukuthi umuntu uma ungena umphefumulo ophilayo ungena bani kuye? Ungena uNkulunkulu. Kusho ukuthi umuntu noNkulunkulu sebemunye. Hallelujah. Amen. Qhubeke futhi sindlale. Okay. Umuntu Mama uncwane mhlawumbe ungaqhubeki. Uyithatha place into ejule kangaka. Kwenzakaleni? How did you know? Amen. Ekseni sike sathi ukukhuluma nje kafishane ngayo indaba yoNkulunkulu nomuntu kafishane. Then wasisinika ithuba kuba busibili ukuthi ake sihlalele nje nathi sihlale ezwini sibone ukuthi umoya ongcwele kukhona okunye azokambula.
So ngibe senginika leli thuba bazalwane lokuthi ngihlale ngilifunde izwi kaNkulunkulu wamoya ongcwele nje bese ngivula lokho engikuchaza njengamanje. Lokho okuchazayo njengamanje akusikho nokukhulunywe ubaba uSibili. Haleluya. Kumbulwe uNkulunkulu. Amen. Ekwambula kulokhu ubaba uSibili kade ekhuluma. Yes. Manje uzosherela into embulwe ngqo kuwe, direct kuwe isuka kuNkulunkulu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Kwamanye amavidiyo siyayikhuluma le ndaba ukuthi uma ngabe ulalela izwi kaNkulunkulu ufundiswa, thandaza, cela umoya ongcwele kwambulele lona. Bese udlinza, meditate. Then isikhathi umeditate, then ulokhu usuke ukuzwile uNkulunkulu uzokumphendula okunye during meditation. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu asinikezele ubufakazi njengamanje ngomesi sincane egameni kaJesu. Amen. Yes, qhubeka. Sisasekuye uGenesis 2:7 but sekuvele esinye isambulo futhi. Okay. Ngicela ngizofike ngisho mase ngiyacela ubaba aphinde ayifunde. Okay. Igama elinikwe umuntu igama elinikwe umhlabathi obunjiwe. Okay, umuntu igama elinikwe umhlabathi onjani obunjiwe. Right? Isa uGenesis 2:7. Yes. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu. Amen. Okay? Right? Ngomhlabathi. Waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Umuntu waba kanjalo umphefumulo ophilayo. Amen. Okay? Ngicela ukuthi khona enye futhi engisivuka manje bazalwane. Yeah. Kunendaba la emaBhayibhelini ahlukahlukene ethi khona uAdamu umuntu. Okay. Kwelinye ivesi wena uzothola lithi Adam, kwenye vision wena uzothola lithi umuntu. Lokho kuyincazelo esasho kufanayo ukuthi umuntu igama lomhlabathi obunjwe uNkulunkulu. All right. Uma ufunda ihomusho ezahlukene ama version, enye ithi Adam, enye ithi umuntu. Yes. Then into eyodwa leyo. Hallelujah. Kuyo ukuthi basebenzise liphi laba kuleso sihomusho abasebenzisile. Hallelujah. Usasho into eyodwa. Asibe awe ngalokho bazalwane. Hallelujah. Amen. Okay, ngicela ukuqhubeka kuJohani 1:14. Yes. Ngithole ukuthi ukufika kukaJesu ukuzosibuyisela kwincazelo yethu. Okay. Amen. uJesu Kristu uyiphilile incazelo yethu bazalwane. Okay. Amen. Amen. uJesu bazalwane sisazoqhubeka sichaze nalokho ngisazophinde ngihlalele nakho. uJesu nje eyedwa bazalwane ube uNkulunkulu ephelele, umuntu ephelele. Amen. Usibonisile ukuthi lento iyenzeka. Amen. Manje ufuna ukuthi nathi sibe yiyo. Yes. Sithi si umuntu kodwa futhi sibe uNkulunkulu. Hallelujah. Sibe uNkulunkulu ngokuphelele, sibe umuntu ngokuphelele. Yes. uJesu ke leyo ncazelo yalelo cebo, yalelo hlelo, yaleso senzo uyenzile uJesu. Sibukela kuye. uJesu umuntu 100%, Yes. uNkulunkulu 100%. Usenzile ke nathi ukuthi sibe umuntu 100%, Yes. sibe uNkulunkulu 100%. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Amen. Uphinde futhi sasekuyo futhi uGenesis 1:27. Okay. Amen. Elithi umuntu udalwe yithi noNkulunkulu. uGenesis 1 verse bani 27. 27. Okay. Lifunde kanjena uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Yes. Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu, Yes. wabadala owesilisa nowesifazane ngomfanekiso kabani kaNkulunkulu. Yes. Okay. Sekuyichazile bazalwane. Ufike wathi uNkulunkulu wamdala umuntu, sazisho yena ke lapho. Okay. Wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Okay. Mayiqhubeka wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. Yes, usebala thina ke manje. Okay. Izinto engisho. Okay. Ufike wathi uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Okay. Waphinde futhi wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. sesho thina ke. Hallelujah bazalwane, ngiyacela ukuthi umoya ongcwele ayenze liqonde. Yeah, awuphinde futhi kancane. Okay. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Okay. uNkulunkulu wamdala umuntu. Wamdala umuntu Yes. ngomfanekiso wakhe. Yes. Wakhe ubaneni? Wamdala ngomfanekiso wakhe uNkulunkulu. Okay. Okay, mayiqhubeka Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. kaNkulunkulu. Usesho thina ke sasibuya ngithi thina umhlaba udala. Okay. So umuntu usedala lento bengisho bazalwane, umhlabathi lo oqanjiwe kwathiwa uAdam. Okay. Hallelujah. Useyawudala ke lo mhlaba, umdala nathi bazalwane besikuye uNkulunkulu thina. All right. Okay. Yes, then uNkulunkulu wase wadala ke. Okay. Wadala
ngcono ngichaze njengoba ibuyela lapha. Wawudala lo mhlabathi obunjiweyo bazalwane. Okay. Wawudala ngomfanekiso wethu. Ngomfanekiso kaNkulunkulu nangomfanekiso wethu. Okay. Amen. Ngiyacela sizwe bazalwane ngomoya ongcwele. Okay. Hallelujah. Lo muntu odalwayo. Yes. Udalwa ngemfanekiso emibili. Yes. Ngomfanekiso kabani? kaNkulunkulu. Nomfanekiso wethu singabantu. Yes. Futhi lo Adam esimbonayo. Yes. Umfanekiso kaNkulunkulu ungumfanekiso wethu. Umfanekiso wethu singabantu. Yes. Futhi uAdam igama lithi abantu lisho vele into esihlangene vele. Esihlangene. Yes. Sekuhlangene thina noNkulunkulu. Sekuhlangene uNkulunkulu noNkulunkulu kwaphuma umuntu. Okay. Hallelujah. Lisho njalo. Amen. Hallelujah. Cela siqhubeke. Hey bazalwane. Iyabuya inkosi uJesu. Bayisiyambula kanje bazalwane. Alright. Qhubeka. Amen. uJohani sothi John chapter 1. Chapter 1 verse 12. Okay. Hallelujah. John chapter 1 verse 12. Yes. uJesu uyasithanda bazalwane kakhulu. Kepha bonke abamamukelayo wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu labo abakholwa egameni lakhe. Amen. Ngiphinde futhi. Qhubeke. Abangazalwanga ngagazi. Alright, abangazalwanga ngagazi nantando yenyama nantando yendoda kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Amen. Sizelwe uNkulunkulu bazalwane. Cela ukuthi kushintshe indlela yokucabanga kwethu. Uthini uRoma 12 verse 2? Yani kuqula isimo senu ngokwenziwa ibentshe ingqondo yethu. Sazi ukuthi asizalwanga ngantando yani yendoda. Asizalwanga ngagazi nantando yenyama nangantando yendoda. Okay. Kodwa bazalwe nguNkulunkulu. Sizalwe nguNkulunkulu. Hallelujah. Mangiqhubeka bazalwane bese kuvele yobulili ke bazalwane ithi ubulili sibahlukanise ngenhloso yokwandisa umhlaba. Yabo ngoba ngithi sibuhlukanise yithi noNkulunkulu esidala umuntu. Sase sahlukanisa ke ubulili. Okay. Isizathu sokuthi sihlukanise ubulili ukuthi abantu bazalane bande. Hallelujah. Ingakho ke futhi umphuzo phana manje ngalena mayesibuyele sethi mase sikuKristu Jesu akusekho wesilisa akusekho owesifazane. Yes. Then sesibuyiselwa kuleya. Sesibuyiselwa lapho. Ngoba sesiqedile umsebenzi ukuthi kwandiswe abantu kuphi emhlabeni. Yes. Ingakho kukhona ubulili wesilisa nowesifazane. Yikho futhi iBhayibheli lisibizwa ukuthi singamadodana kabani kaNkulunkulu. Siwe ngempela futhi. Ngoba uNkulunkulu ayikho sikho nathi. Hallelujah. Okay. Amen. Siyabonga sicela uyivala la namhlanje. Sekuphelile kusemnandi kanje. Sibuye siqhubeke umoya ongcwele yambulayo phinde sikufunde futhi. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni likaJesu. Ngicela unikeze ithuba lento mawuyizwa nje uthandaze cela umoya ongcwele. Mawufunda u1 Corinthians chapter 2 verse 14 lithi abantu benyama abakuzwa abakuqonde okukamoya. So ke sicela ukuthi nje uthandaze khona izinto ngeke uyiqonde ngenyama. Kodwa siqondwa ngokuthi ube kumoya kabani kaNkulunkulu. 1 Corinthians chapter 2 verse 14 umuntu wemvelo imvelo lanimele ini inyama. Umuntu wemvelo kakwamukeli okukamoya kaNkulunkulu ngokuba kungubula kuye angeke uqonde ngokuba kubonisiswa ngokomoya. Lento esikhuluma into yapi yakwamoya. So akwazi uyiqonda ngani ngenyama. Mawubuka izinto ngenyama uthi yazi ngilahlekile but iqondwa ngokomoya. Ukuthi ube spiritual. So bese yakwazi ukuthi uyiqonde. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu mamncane egameni likaJesu. Amazwi akho kuvalelisa mhlambe okuvala egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Akukuningi nje kepha ngifisa ukuthi nami ngipha abantu nami lokho engitholile ukuthi uhlale nezwi likaNkulunkulu uzindle ngalo. uNkulunkulu kukhona azokwambula. Ngoba asishere nalena nje nawe mawuhlala uhlezi esho njalo nobaba uSibili uzophinde ambule lokho esingakubalanga thina namhlanje. Ngama yamazwi lokho okuzwayo mawunikeza ithuba udleza ngakho. Then usangathola unokujulile kunalokho. Amen. Ufana kanjalo ma. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane balaleli babukele lokho emakhaya uNkulunkulu asibusise egameni likaJesu. Amen.